uKuhlwane Olifanto befunda ugrade 2 eThapsile Primary School kusolakala ukuthi uxino ukugula ngemuva kokudla amakhekhe ewathenga eThilomu. Ushonele esibhedlela ngemuva kwezinsuku ezimbili. uChilwane wachithile amahlebezi ngezinsolo zokudla kwasesikoleni uthi basalinde imiphumela okuhlolwa kwesidumbu. It can't be one child who is affecting the whole school. You know, if there's something wrong, it should have been at least even 5 kids who could have said that maybe there's something with the food that we're giving our children. So in the school, there's no child that really experienced any of these side effects at all. Umnyango uyaqinisekisa ukuhlola ukudla okunikwa izingane ezikoleni. Our school nutrition program are very thorough. You know, we monitor, we inspect randomly every time the food that we give our children. Odabeni lokudla okunobuthi okuholela ekushoneni kwezingane ezingama-30 kubeke nemibuzo mayelana nokuthi izikhulu zamaphoyisa zikhathazekile yini ngembhikisho okungenzeka ibe khona uma abanikazi bamathilomu bengahlangabezani nomnqamulajuqu wezinsuku eziyishumi nomuvo zokubhalisa amabhizinisi abo. Ungqongqoshe wamaphoyisa ubethula umbiko malungana nezinga lobugebengu kulelizwe eGoli namhlanje. What happens after deadline, local government will tell us who is preaching what after the 21st. They will say we've closed and then this person has not registered, but they are operating and we'll go for them. Inkonzo yesikhumbuzo sikaKuhlwane izobanjwa esikoleni iThapsile Primary ngoLwesithathu.